Number 16, sifundeni verse 24 to 26, Mamika. Khona uJesu wathi kubafundi bakhe, "Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele, athabathe isiphambano sakhe angilandele. Ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngukuphila kwakhe ngenxa yami uyakukufumana. Ngokuba kuyakumsizani umuntu uma ezuza izwe lonke, onakalelwe ukuphila kwakhe na? Ingabe uyakukhiphani umuntu kube yisihlengo sokuphila kwakhe na?" Sikhona isiSuthu. Sifundele uverse 24 yedwa, mntwana Tswana. Yaba Jesu o re barutwa ba hae, "Haeba mang kapa mang a rata ho ntatela, a itele, Ayitele. a nkile sefapano, a ntatele." Sifapano. A ntatele. Antatele. English. Oh. Then Jesus said to his disciples, "Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up the cross and follow me. For whoever wants to save their life will lose it, but whoever loses their life for me will find it. What good will it be for someone to gain the whole world yet forfeit their soul? Or what can anyone Ah, qhubeka nozi, ndiyabusiseka nje. Ungaphathi khathazeki. Or what can anyone give in exchange for their soul?" Kuvuka into ethi apha kum, enye version ithi, "For what will it profit a man?" Ukuthi a man gain the whole world but aqede alahlekelwe by his own soul, wakho umphefumulo. Kuyomnceda ntoni? Sifine, hlala phansi nosi. Umnceda ntoni? Uma ngisafunda lamazwi, kuvuka into kimi ethi indaba yokusindiswa yindaba engekho lula, inzima into yokusindiswa. UJesu kwenye indawo uma ekhuluma nabafundi bakhe uthi, "Wezanani kimi nonke, come ye all who are heavily laden, inenisindwayo ngumthwalo, enibulalekayo, zonika ukuphumula." Kwenye indawo kukhona ubiza abantu babambelebele bemlandela, omnye uthi kubo, "Nkosi, give me a moment that I may go and bury my member." Uthi uJesu bekhuluma naye, "Let the dead bury the dead." Yekela abafile bangcwaba abafile. Follow me, landele. Hey mathatha, indaba yensindiso inzima, bathandekayo, inzima. Ufelwe lo muntu, uyafuna yena ukumlandela uYesu, he wants to follow him, and uthi kuye, "Nkosi, awungimele kancane ngigijime nibaleke ngiyongcwaba nje lo oshonile, bese ngiyakulandela." Uthi uJesu, "Hey, yekela abafile bangcwabane, follow me." Ubethuma abafundi bakhe kwenye indawo, uthi kuhambani ningaphathi lutho, shiyani ngisho amaphesi, hambani, carry nothing with you. La eningena khona emzini, uma namkelwa, bless lelo khaya. Uma ningamkelwa, shake the dust, your dust, and leave them. Hambani. Ngiyale ndaba yoba uma bathuma akathi kubo, "Prepare." Qokelelani yonke into, lungisani, kodwa uthi, "Go as you are." Oh, manje kule ndawo esifunda kuyo, uJesu une dialogue kanye nabafundi bakhe, bayaxoxa. Ukhuluma nabafundi bakhe, in fact uyaba-addressa, uyaba-instructa, uthi kubo, "Bazalwane, uma ubani efuna ukungilandela." Now, bazalwane, mhlawumbe make ndithi nje ukwenza basivale la. uJesu ukhuluma nabafundi bakhe and izintathu, three things uJesu azikhulumayo. One, uthi kubo, "Uma ubani efuna ukundilandela, ukuza kimi, let him deny himself." Uma ngithi la ntathu izinto endizipick up engifuna sifocus kuzo, yilezi, ukuthi abantu abazolandela uJesu, abantu who are going to come to Jesus, one, ngabantu who must deny themselves, self denial, self denial. Nikhona, bathandekayo? Self denial, self denial. Oh madoda, and i self denial isho ukuthi sign up for something that you believe for. You sign up, you uyazikhohlwa. I self denial means to empty yourself. Yes, I self denial means to empty yourself, means to give up on your own things. I self denial isho ukukhohlwa ukuthi ungubani, isho ukuthi uyakhohlwa ukuthi ubuya emndenini onjani. I self denial ekhathala ukuthi unantoni nokuthi uvelaphi, uyakhohlwa nguwe ukuthi ungubani nento ukuthi uyiqoqe kangakanani ingcebo. Self denial. Oh God, self denial, self denial, self denial, bathandekayo, self denial. Now, i self denial speaks of a self sacrifice. Self denial speaks of a self offering. Wena uqobo uyazinikela njengomnikelo. Elithi izwi leNkosi encwadini yabaseRoma chapter number 12, "Ndiyanivuselela ngoko, I urge you therefore, brethren, ukuthi ninikele imizimba yenu, offer your bodies as a living sacrifice." I-self denial, bathandekayo, isho ukuba uyazinikela, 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 uyazinikela. Self denial means self offering, emptying yourself. I-self denial itsho ukuthi die in self, ufe apha kuwe. Self denial means losing yourself, ulahlekelwe nguwe. And i-opposition ye-self denial is self preservation, and lishwakazi elikhulu yileli lokuthi ebandleni kwanda kuvuka abantu be self preservation ngaphandle kwabantu aba committed to self denial, self preservation. Kuvuka abantu who are too much of themselves, abantu who are filled up bububona, kugcwele ububona. Oh, masincede inkosi, bathandekayo, masincede inkosi. Hayi, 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 ayifuneki lento yabantu who are too much of themselves, abantu who cannot be told anything ngoba bagcwele bububona. Indaba yensindiso, bathandekayo, umuntu uyafa apha kuye, die in. And let Jesus live in myself. Kuphila uYesu, ungasaphili yena. Self denial. Aw, to Jesu, abantu abafuna ukuza kum, let them deny themselves. Abeze njena bezikhohliwe, having denied themselves, bekhohliwe yibo. Libonga igama leNkosi. Self denial, bathandekayo, sengitshilo, it is signing up for what you believe for and never look back. Come hell, come what may. Is self denial is taking a particular posture and live by. Thatha a particular posture, ubese uyaphila ngalondlela ngaphandle kocompromise. Yilabo abantu uJesu abafunayo, bathandekayo, abantu who are going to deny themselves. And sentshilo ukuthi instead of self denied people ebandleni, kwande abantu who are self preserving, bantu who are too much of themselves. Number 2, uthi uYesu abantu abazoza kuye ngabantu who are going to pick up their own cross. Into yokuqala elindekile ngabantu who are going to deny themselves. Eyesibini into elindelekile ngabantu who are going to go down, pick up their cross, bathathe yabo iminqamlezo. Oh, bathathe yabo iminqamlezo. And bengisacinga, uJesu apha akathi ngabantu who are going to take their own yokes, kodwa uthi ngabantu who are going to take their own cross, because insindiso, uma sisindiswa, when we come to Jesus, we bring our own yokes so that uJesu may break, ephule ijoko zethu. And uma siqeda uqeda ukwephulwa amajoko wethu, esizana, ngoba uthi, "Izani kum nonke nenisindwa emthwalo, thathe lami ijokwe, nifunde kum." Uma sekwephulwe amajoko la ebesiwathwele, sibe sesilindelwa ukuba masithi pick up the cross and umnqamlezo. Iminqamlezo yethu, bathandekayo, is identified with umnqamlezo kaJesu. Oh, what is a cross? Umnqamlezo, bathandekayo, when we talk of the cross and the power of the cross, asikhulumi with that wooden cross uJesu wabethela kuyo, nikhona? We talking of the salvation of God, the plan of God, the redemptive plan of God for the mankind, ngoba umuntu wayengekho asindiswe unless uYesu goes up on the cross of Calvary. Oh God, oh God, oh God. Uma sithetha ngomnqamlezo, asithethi ngalamthi uJesu walenga kuwo. By the way, uJesu was not the first person to be crucified, ukubethelwa esiphambanweni. Abantu abaningi were crucified before uYesu, and the crucifixion, it was a form of a punishment, indlela yokubethelwa yokwehlwaywa kwabantu who had committed crimes. Endlela yaqalwa way back. Uma kufika ixesha likaJesu, amaRoma seyimodifyile, ayenza into yokuba ibe more excruciating and painful. Otherwise yekhona nabantu abangomama. Was reading something ethi nabantu abangomama babebethelwa, abantu abangomama bebethelwa ngendlela e-different. Abantu abangotata, they would face away from the cross uma bebethelwa, kodwa abantu abangomama, they would have to face isiphambano uma bebethelwa so that abantu may not see ihlazo lomuntu lo wesifazana obekwe ehlazweni lokubethelwa, ngoba yayilihlazo nesiqalekiso, a curse, into yoba umuntu abethelelwe esiphambanweni. Yingakho sisithi isiphambano sikaYesu, madoda, noba sasisiqalekiso. Kuthi yaba yi-blessing. UJesu was cursed so that we may be blessed. UJesu suffered so that we may not suffer. UJesu suffered esiphambanweni for you and me, ukuze thina singasafari ngendlela awasafara ngayo. Jesu waqalekiswa ukuze thina sibe ngababusisiweyo. UJesu, he died on the cross so that thina we may live, so that we may not die. Nikhona, abathandekayo? Uthi uYesu manje abantu abazoza kum, bathandekayo, must pick up their cross. Akathi uYesu abantu abazawulandela, abazawuza kum, must pick up my own cross. Uthi they must pick up their own cross. Nikhona, abathandekayo? And loo nto reminds me, yabona lento of your own cross, kukhona izinto iBhayibhile teaches us ukuthi kukhona izinto that will be our own things, your own cross, your own wilderness, your own Gethsemane moment. Zizinto zonke that you will experience. You will experience apha endleleni your own wilderness. You will experience lapha endleleni your own Gethsemane moment. You will experience la endleleni your own Red Sea, olwakho ulwandle olubomvu ozobhekana nalo. You will experience la endleleni your own Judas ozohamba naye from nowhere akuvukele. You will experience la endleleni your own Tobias and Sanballat. La endleleni kukhona izinto ezizobhekana nawe zingabhekani nami. Haleluya! Khona ezobhekana nawe la endleleni ezingazubhekana nawe. Khona ezobhekana nawe, no matter how much we sympathize with you, izinto ezingeke sizisuse ezibhekene nawe that requires you to deal with them. Mamelani, bathandekayo, these are the requirements of abantu abazawuza kuJesu. Aba bantu must deny themselves. Okwesibili, must pick up their own crosses. Number 3, sizothandaza. Aba bantu must follow Christ, because lithi izwi leNkosi phayana, "Then Jesus said to his disciples, 'If anyone would come to me, would come after me, he must deny himself. He must take up his cross and follow me, and follow me.'" Oh, bathandekayo, abantu who are going to follow uKristu, I pray ukuthi ePhola Park iNkosi mayisisize kuvele abantu, kuvuka abantu who are going to follow uKristu. Nikhona, abathandekayo? Hayi abantu who are going to follow umfundisi. Oh, hayi abantu who are going to follow the church. Hayi abantu who are going to follow the prophets, ngoba kulamalanga sekwande abantu abagijima nabaprofeti. Kungafika umprofeti la kusasa, kungafika umprofeti, kufika umprofeti la kusasa, ame la next door la, ndingasala lodwa la, sala ngedwa la, ngoba sekuvuke abantu abangagxilanga ezwini, abantu abangazilandelela uKristu inkosi yabo, kodwa baphaphe nabantu abahamba nabaprofeti. Ayikho ioffice kulamalanga enze abantu babathi swi njengeoffice yomprofeti, lukubizo njengobizo lwabaprofeti oluthatha abantu kulamalanga njengobizo lwabaprofeti. Oh, nabaprofeti, abaprofeti bamanga, ewe, nabaprofeti, abaprofeti bamanga, ngabo abantu abaqeda abantu kulamalanga. Abantu bahamba bayasangana ngendaba yabaprofeti bamanga. Abaprofeti abavela kuNkulunkulu nabagenuine abanazo lezi zinto. Noma ngithi, bathandekayo, kini alikho iofisi elibaqeda abantu njengeofisi yabaprofeti. Angikusho lokho ngoba nginenkinga nalo. I love the prophets of God. I love the prophets of God. And it is my prayer ukuthi nasePhola Park uNkulunkulu avuse abaprofeti according to the Bible. Abantu abazawuya enkosini bayothatha izinto zikaNkulunkulu bazilethe ebandleni genuinely as they are. Hayi, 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 bathandekayo, hayi, yini? Abantu bakithi bayosizakala nini? Bayovuka nini? Sebengahlala njalo bephaphatheka emva kwabantu, abantu abazokutshela nje umhlola. NgesiZulu bathi, mamkhulu, ingwijikhwebu, ingwijikhwebu ngesiZulu. Bantu nje bazawukutshela nje na umfirifiri nowezinto zaziyo, akutshele umuntu yo. Bathandekayo, umuntu azakutshela i-address yakho ukuthi wena uhlala e-1344 5, nawe lonto ibe seyikwenza ugxumume ngezinyawo and begin to praise the Lord. Hallelujah, prophesy, man of God. Hallelujah, yes, man of God, yes, man. Awu, usungothuswa umuntu okutshela lento yazi uhlala kuphi. Bathandekayo, kufuneka abantu abazawulandela uYesu, hayi abantu abazawulandela ngisho nezibonakalaliso, not the people who are going to follow signs and wonders and the miracles, ngoba asilandeli lezi zinto. IBhayibhile lithi ezi zinto shall follow us, zizo ezizolandela thina. Miracles, signs and wonders shall follow us, not us following them. Oh God, ikhona, bathandekayo? Masincede Phola Park, Maphola Park. I challenge you, I challenge you. Thixo makasincede, mavusa abantu madoda, abantu abazawugxila enkosini, abantu abazawuvuma uKristu abunjwe ezimpilweni zabo, that he be formed ezimpilweni zabo, abantu abazaba rooted in Christ and in faith, abantu abazawuzimela, abantu abazawumlandela, bathathe bathwale eyabo iminqamlezo. Mthe iminqamlezo yethu, njengelizwi lisithi we must take our cross and follow him. Iminqamlezo yamakholwa, your cross as a believer is identified with umnqamlezo kaKristu. Umnqamlezo kaKristu meant i-deliverance, i-healing, i-restoration. Noba wawunayo i-suffering, kodwa umnqamlezo kaKristu also had the victory. Noba umnqamlezo kaKristu wawune pain, oh, the same mnqamlezo, the cross kaJesu was liberating and was delivering abantu. Bathandekayo, njengoba sisindisiwe, expected to carry our own cross, ithe into balando we must be ready to face anything esizohlangana nayo endleleni. Akutshiwo into yokuba endleleni it's going to be always easy. Tshiwo ukuba endleleni is going to be always butter and bread. Kuzaba khona amaxesha obunzima, kodwa kufuneka abantu abazaba ready and embrace ngisho nezo zikhathi zobunzima. Yo, sometimes ndiye ndithi mna, what's the point for mna? Mamelani, bathandekayo, for mna ngiyafikelwa sisikhathi sometimes sokuthi what's the point, ngoba ngilahlekelwe zizinto that I cherished before. Angisenandaba ukuba what is coming. I am ready to deal with what is coming. Uma sowubethekakele ngale ndlela obethekala ngayo, walimala ngale ndlela olimala ngayo, what's the point into enoba ube nefear yenye into ongekayazi ezokwenzeka? You might as well be ready and say, "Come what may." Giving up iyona nto endingazuyenza leyo, giving up and turning back. Hayi, andiphinde, bathandekayo. Giving up and turning back is one thing engingeke ndayenza. Hayi, hayi, bathandekayo, ngekhe bangabuya. Abafuna ukubuyela emva bangahlehla, abafuna ukuhlehla, kodwa as for me, nginqumile into yokuba ukuhlehla ngeke ngisahlehla. Funa abantu bangcwele bami who are going to follow Jesus. Wherever he may lead you, follow him and trust him. Methembe. Oh madoda, oh madoda. Mamelani bathandekayo. Njengoba simlandela, kufuneka abantu abazamethemba, uyathembakala. Methembe nangezinto ongekaziboni zisenzeka. He is faithful. Funeka abantu abazomethemba. Ngiyamethemba. Ndiyamethemba. Ndiyamethemba. Ndiyamethemba waseKalvari. Ndiyamethemba. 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 Ndiyamethemba waseKalvari. Uyathembakala. Uyathembakala lowaseKalvari. Noba bangakushiya abantu, noba bangakuvukela, kodwa uyathembakala. Akashiyani, akavukelani, uyathembakala. Uyathembakala. Ndiyomethemba, ndiyamethemba, ndiyamethemba. Yesu. Kufuneka abantu abazothi ndiyamethemba noba ndigula. Ndiyamethemba. Ndiyamethemba noba odokotela bethe ndiselelwe yi-2 months to live. Ndiyamethemba. Ndiyamethemba noba umsebenzi ndingenawo. Ndiyamethemba. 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 Ndiyamethemba noba ndi-rejected, ndishiywe ngabantu, ndiyamethemba. Noba ndi-rejected, noba ndi-rejected, ndiyamethemba owandifela. Even if I'm looked down upon ngabantu, ndiyamethemba owandifela. Even into andakudla namhlanje, ndizakudla, ndiyamethemba owandifela. Noba ndinemali yorejista esikolweni, ndiyamethemba, ndiyamethemba, ndiyamethemba owasekhaya, ndiyamethemba.